Ngibingelela nonke nibuka le video. Le i-video ezokwenza i-question eyodwa. First principle question. Yeah. Then question ithi kanje, ithi determine i-first derivative. Ngoba kune-1 la nalento le line lo wenze kanye awenzanga ukuthi kube nowodwa bese kuba nomunye. First principle, i-first derivative le from the first principle. Then wenza kanjani-ke udetermine law from first principle angithi. Bathe from first principle le question izohlala-ke iba u-1 marks. Then sengikhohlwe ukuyi-check-a ama-marks kodwa-ke ngenzeka ukuthi le u-5 marks or 6 marks i-range lapho. Then senza kanjani? Istep sokuqala uthatha iformula lakho ngemuva leyo ukudetermine i-first principle lena ethi f nakho uye lo mfunayo is equal to limit as h approaches 0. Ubhala kanje uyithatha uyilanda ngemuva uyibhale kanje ngoba injalo. Emva lapho wenza njani? Uya-substitute. Kunemithetho-ke yakhona la okumele uyilandele eyokuthi okay ngizoyi-explain-a as senza la. Nawe uzobe sosiphinda ngithi sozenzela wedwa uzobe soyikhumbula-ke lapho. Then umthetho uthini? Uthi lo ulimit as h approaches 0 uyambhala along as usolve lento engapha. Then kodwa mase ubhala i-answer uyamsusa awumbhali. Then shuthi into ezosala kuzobe kuyilo naleyo answer ezobe ikhona. Ithini-ke into yethu? Ithi la ku-f of x angithi u-f lo wena uzosubstitute la ku-f of x uzomsubstitute ngento yi-expression enjengo-x squared plus 4 x squared over 4x plus 4 x plus 8 2 plus 7 yabo into ekanjalo-ko. U-f lo uzosubstitute wena ifana nama-graphs lento yabo uyithathe nje ama-graphs izoba lula. U-f sinayini u-f thini nangu u-f kodwa u-f of x kodwa yini eseshintshile sekuno-x plus h. Lesikhala phela sazi sesa-x ngaso sonke isikhathi noma esayo yonke i-variable esuke ikhona. Isikhala lesi sa-x kodwa la kule formula sebefake bani x plus h yabo kodwa kusakhulunywa ngayo u-f nangu u-f wethu abakhuluma ngaye kodwa la sekukhona bani x plus h. Into okumele uyazi ukuthi lo x lo kusewuye lo x ola makuno-2 la nala kuno-2 kusho ukuthi thina sesizokwenza njani? Esikhaleni salo x esofaka bani x plus h nala sifaka x plus h futhi into esosubstitute ku-f lo wethu la kuno x plus h nala kuno x plus h futhi into ithini? It's x plus h le ngisithe uqhubeka nayo uzofika ku-step sokugcina plus h esikhaleni i-x sekurepresente ngo-x plus h angithi yebo bese ithini? Esithi cubed over bani? Okay angikaqedi ngakayi-fraction. Okay sesiza kule theme yesibili minus weformula ngithi yabo weformula lo minus mesithini? Mesithi faka u-f of x ukhona yini? Nangu f of x wena sewusubstitute lokho substitute la ma-symbol abawafakayo ukuthi indicate u-f of x substitute lokho wena okusolvekayo substitute ubani? U-x cube wakho noma ungamfaka ama-brackets since e-positive-ke ayikho into ezokwenzeka ku-right noma kanje yabo. Then sesiqedile ngalawo sesiza ku-denominator. Denominator-ke awenzi lutho ubuyise nje. Step sesibili wenza njani-ke? Uyasimplify kule step sesibili noma sesithathu step nje silandela lesi into ezokwenza kumele uyazi wena uyilinda leso sonke isikhathi ukuthi khona izinto ekumele zenze u0 ekumele ziphele shuthi khona ama-terms ekumele avuke mhlawumbe kuzoba u2x no minus 2x kuzoba yinto kanjalo eyiphelayo khona kumele kumayinazane kuphele ku-step sesithathu noma sesi4 makungenzeki lokho kumele uqale yabo ushobheke ukuthi wenzeni wrong yabo iyona nhlu yakho leyo kumele uyazi. Sesizokwenza-ke silindele lokho ngoba sizosolve as h approaches 0 sizoyisimplify siyithini-ke lento enje ngoba ino-3 thina sazi ukusimplify nobani angithi yonke into kumele uyiqale kuphi? Uyiqale la uyazi la khona wena ngithi yebo uqala lapho uyazi la khona yikuphi okwaziyo uzosebenzisa kona okwaziyo wazi khona lapho khona wena kuno-squared yiyo into okwazi ukuyisolve leyo
masino cubed kanje siyadida kodwa ke sizoyirobha ngithi sina soyithini. Anyway sizoyenza kanje. Uzokhumbula ukuthini? Uzokhumbula ukuthi angithi siyakhumbuzana. Uzokhumbula ukuthi u2 multiply by u2 ulingana nobani? No2, yabo? Lo 2 bese kuba 2 squared, yabo? Lo 2 times 2 ulingana no2 squared. Qhamukaphi lokhu? Qhamuka ekutheni la sine exponent of1 la sine 1. Senza njani mangabe kufana ama-base? Take one base, lo i-base nalo i-base, then wenze njalo ama-exponent yawa-add 1 exponent yala plus 1 bese kuba kanje. Nalana-ke into enjalo-ke ozoyenza wena kodwa sizoyihlehlisa-ke sokuthi wena mina ngaziphi ubhale oyaziyo ewu-x plus h ibase le bese ufaka bani? U-squared la. Emva kwalapho wenza kanje, wenza njani? Kuyashoda phela angithi ilokho okwaziyo. Kumele umultiplye nakuphi-ke nokukodwa ngithi khona uzokwazi ukuthi kube ubaphi kuba phezulu kube u3 kube ubani? X plus h one-exponent of1 yebo lento uthi iyafana cause ibase yethu yiphi? Ile u-x plus h. Uma uyithatha uyibhale u-x plus h bese exponent yakho kuba u2 plus 1 kubuyela kuloya 3. Then masula soqedile ngayo siqhubeke sithi x cube ile step ebesibalekile. Asikakafiki la kukhansela nakhona ngithi yabo. Sesiyakhona-ke. Sithe step sesi3 noma sesi4 izokwenzeka into efanele. Limit as h approaches 0. Then sesiyayi-expanda-ke. Angithi siyakwazi u-expanda lento x plus h ithini? X plus h sibe sithini? X plus h som-expanda angithi uye lo ngoba kuno2 uchaza ukuthi zi-multiplyene lezi zinto zawu2. Yokuqala eyesibili zi-multiplyene x multiply by x squared. Yabo lo x kumele ayinikeze u2 lezi number multiply zo2 multiply no x abuya multiply nalo ngapha, yabo? X multiply by h positive zo2 then positive x h so uqedile ngalo x soza kubani? Ku-h. U-h naye siza ngapha sizothi i-positive multiply by positive kuzophumela positive h x so undlule la uze ngapha uthi uphuma bani? U-plus h squared lento efana nobani? X squared. Yabo laba bayafana i-multiplication angithi ayisho lutho. U-x times h no h times x into efanayo kushuthi bawungakhi lapha? Bawu2 kushuthi u-plus 2xh or xh about 2 noma hx about 2 plus h squared. Nakulo sesimplifyile yilo angithi imuphi? Yilo sizomfaka-ke x squared plus 2x h plus h squared kanje. So yenzile le. So yenzile so uzomultiply ngayiphi le la eceleni bosa expanda le ngoba uyijwayele. X plus h minus x cubed over bani? Over h. H ungamkhohlwa lo h lo. Then emva kwalana sowenza njani-ke wena? Sekulula-ke hawu sekusimple. Lo 3 lo kade sithiwe sekuqaleni kodwa mase kunje soyazi manje ukuthi wena multiply then yonke into ima ngomumo. Okay, sesithi sofika answer-ni-ke manje sekusele kancane siya-multiply manje. Asithathe le nama-terms amancane sisebenzisa yona ukuthi simultiply yonke lento engapha. Lo kumele multiply lo ngokuqala ubhale i-answer abuye lo multiply lo ubhale i-answer lo yabo wonke uwa-multiply ngokayi-1 kushuthi kuzoba u-x ake siqale ngapha x multiply by x squared so wabani? U-x cubed, yabona? X multiply by x squared x cubed ama-base afana uthatha ama-exponent wa-add u2 plus 1 kuphuma u3 then sokuthi x multiply by 2x zi-positive zonke lezi zinto kushuthi u-plus 2x times x squared h, yabo? Sekushoda bani manje? Sekushoda ezila ku-h squared kuzoba positive futhi x h squared, yabo?
So sekuqedile u-x ukuba multiply, sekumele kuze u-h naye enze okufanayo. Ize la multiply la kuzoba u-plus h multiply by x squared plus ax squared h kanje. Bese kuza kumuphi kule kuba u-plus positive futhi h no-h khona la, shuthi o-h sebenza ubani? Uqala u-2 lo, bese kuba u-x, bese kuba u-h squared, seyo-2 phela o-h. Uze kumuphi yokugcina manje seqisize kule plus futhi ngoba u-positive uzoyi-2, h uyedwa u-2 then uzokwenza ukuthi babe u-3. So uqedile lokhu kwenza konke kuphuma yonke lento. Ubuyise lo mfice lapha minus x3. Ayikho into oyilahlayo. Then sokuthi divide by h. Yiso-ke le step lesi ekukhanselana kuzo izinto. Ubheka lo nalo embolo nalo positive negative kufanele ukuthi u1 minus 1 noma u-x cube oyedwa minus u-x cube oyedwa. Khipha u0 shuthi laba babili abasekho laba. Okay. Sibheka abanye-ke. Sibheka abanye abangasekho. X squared, mayithi x squared h. X squared h yebo le shuthi ama-like terms lawo. U-x squared h oyedwa no-x squared h. Okay, bawu-2 labo x squared h abawu-2 no-x squared h oyedwa. Shuthi sebonke ngoba adda kuzoba u-3 x squared h, yabona. Mase soqedile ngalaba ngithi soqedile ngalo nalo. Soza kubaphi-ke manje? X h squared. Yabo futhi x h squared, yabona la futhi bawu-2 or x h squared uyedwa. Shuthi uma bahlanganisa bazoba u-3 because u-plus ama-sign akhona. X h squared. Soqedile futhi ngalaba. Angithi uqedile ngalaba. So kusele bani manje? H cube yedwa plus h cubed akanami kaningi u-h cube yena usele yedwa kanje. So wenza njani? So uthi h then uthini futhi h approaches 0. Then into kumele uyenze yokugcina-ke manje uzodetermine ngithi i-first derivative yakho wena ngithi ile first derivative from first principle. U-h akekho angithi ku-first derivative yalento le ngokwe-knowledge yakho yaziyo ukuthi mu-derive ngeke ube kugcine sekuno-h la. Shuthi always uzokhipha i-common factor-ke wena eka-h la ukuze izokhanselana nalo engapha noma i-divide nalo h la. Ikhona yini ama-like term vele awasekho la angithi uyabona akukho sekufana. Shuthi i-common factor yakho uzoyikhipha ibe u-h la. Ukhipha u-h kusele bani? U-3 x squared. Lana khona i-sign vele i-affectekile okunjalo. Then la kunjani? Kusele bani? Kusele u-3x usele siyambona akathinteka kusatha u-h oyedwa. Kusele u-h oyedwa. So ngapha kusele u-h abawungaki kusatha oyedwa nangila. Kusele u-plus h squared kanje over h. Yebo? Yeah, kukanje. Then so uthini-ke emva kwala? Ubhala okusele. La yikuphi okusele? Lo divide by lo kufanele ukuthi u1 divide by 1. U1 leyo nto angithi yayibona. Shuthi into esele ile nale. Kusele bani? 3x squared plus 3xh plus h bani? So recontenzakele. Okay, h squared right. Yabo? Lo bakhipha u1 nayo into esele. Usho ukuthini? So step sokugcina-ke. Istep sokugcina sithe lo asimbhali sesibhali i-answer manje. Lo asimbhali ziwu-2 izinto ozenzayo kule step sokugcina. 2 only yabo. Ngeze kuhlula izinto eziwu-2 ngathi iminyaka yakho imkhulu kulo-2 yabo. Shuthi uzokwenza njani-ke? Into oyenzayo istep sokuqala sithi lo uyamkhipha yabona nje ukukhipha into kulula kanjani. Uzomkhipha lo sambhali because wena ufunela lo lona kanayo lo uzomkhipha lo awusambhali mase ubhala i-answer.
Then ukwenzayo kokugcina wenza njani? Ngokomqondo wenza njani? Emqondweni wakho awukuvezi ukuthi ukwenzile. Esikhaleni sa-H uzofaka u-0 then ubhale okusalayo. Shuthi la uzofaka u-0 ufaka u-0. Shuthi yonke lento le izoba u-0. Into esele yiphi le? Shuthi into ezoyibhala wenza njani? Uzobhala loya yonke phela lento isukela lapha f prime of x uye lo mfunayo uyamkhipha lo mbhalo mase ubhala i-answer. Then usubstitute u-0 awukuvezi kodwa lokho substitute ngomqondo. Kusala abanike umbhalo lo kusele 3x squared then sesikushayela izandla sithi you are good in maths. Sekuphelele lana-ke bekuyiyona lokhu ngale question le.